Hayi lisazobhubha inkosi impela nangu uJulius efaka usawoti esilondeni kade babaza lapha ubungqwele bukaMkhwanazi ukuthi athathe intamo yakhe ayibeke kujantshi wesitimela. Uthi abantu abaningi lento bacabanga ukuthi izodlu ANC kuphela lutho uthi ngisho even iDA esupporta abantu laba abadayisa ama drugs and abaphinde befanda iDA baningi uthi inkinga ayikho kakhulu lapha phansi kweground. Inkinga ikulabantu abahlala nabo eParliament isuka lapha phezulu lapha. Uthi KZN kwaZulu Natal incane kakhulu for uMkhwanazi uthi uMkhwanazi ipost yakhe uma ukuthi bayamthanda ngoba benze ngathi bayamthanda kwipublic bayamncoma but bayabona ukuthi bonke bazoboshwa. Uthi ipost kaMkhwanazi ayiadvertise manje uMkhwanazi re-apply bamvusela icontract yakhe ngoba manje kwasha uDecember yaphela icontract yakhe. Uthi le yanithatha isikhathi eside kakhulu iyawuthatha even u3 months ukuthi uappointwe nangaphezulu kwalapha and ngeke baze bambuyisela. Uthi they must advertise the post right now. Mkhwanazi aphinda apply mayese applyele bamnika yona ngoba kumele ivuselelwe aka elevate wayephezulu national adile nazo zonke indawo kungabe kusakhetha kwaZulu Natal kuphela. And uthi le matter le akusekho kubona njengamanje as politicians ukuthi kudilwe nayo mhlawumbe kube osopolitiki abadilwa uthi sekumphakathi waseNingizimu Afrika okumele uhlangana ube yinto odwa wenze sure ukuthi uMkhwanazi uphephile, he is not victimized in all. And mawuthi uyabheka uqinisile na iPatriotic Alliance lapha eGoli kuyavela ukuthi ya award indoda yaseZimbabwe ngetender it was last year tender 194 million. Mpumalanga ngazi ANC nakhona indoda yaseZimbabwe it was 54 million angiphazi yaphinda yathola malini. Hey bafethu isazokhala hayi kancane. And inkinga yonke abantu aba-influensayo abantu abalapha phezulu namaphoyisa amaphoyisa lawo esithi azivikele but uyawezwa umasha nanigeni zokugebengu noma ukuvikela abantu abathiza basuke bekhona. Hayi asazi inkosi impela kuyamo uyabona kulezi insuku lezi indlela okuboshwa ngakhona kwanawe ngisho ungenacala yazi uyathuka nje ubonwe ngathi uzoboshwa. Futhi uJuly ngathi unga-extendwa but ipoint elibalekile lephuzo they must advertise ipost in no time ukuze uMkhwanazi azo-reapply angene futhi vuselelwe indaba yakhe lapho ukuthi abe ulentozana abe general bese uhulumeni bem-appointa ku-president emkhuphule yaphezulu. Western Cape kodwa nganganitshela kancane ngeDA ukuthi iDemocratic Alliance hayi ne-racism eselento se-Western Cape se-Cape Town ikwelinye izinga. Inkosi yami ngaze ngabazwela uGayithi Mackenzie kumanje kuyatatazela. Yabona lento itshela ngokusobala ngeke ngizwe nje abantu bethi abantu abamhlophe bangcono abazazi into ezenzakala behind the scene. Lento izokuveza ngokusobala ukuthi kahle la kumaqembu wonke nje amaqembu akhona into enepolitiki ubugebengu nje into ekhona into ephakathi into eyinkinga abantshontshe kuphela. Bayasibulala balibulala eground mawungenamandla wathi uzama ijustice noma ubulungisa kuphelele indaba yakho. It's over nje uzobulawa uthi uyezokubulana kwakho ku-involve ne-state phakathi namaphoyisa into enjani lesiphilezweni elinjani ngempela hey kwazi kwanzi.